Izungu ezinkundleni zokuxhumana kaMaskandi ekhuluma ngodaba lweselula kaMandla Mampintsha amaphumulo esoluvuliwe lapha. Nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili kade kemelele amagama ngofeze kuntuthu wakho malubathi ilasbon emagumede mhlaba mosemusha like azophinde ngicela ukuqinisekisa ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi ke nokushare kukhona ukukhulu kunakho konke bese uyangilandela ku Facebook @Radio Inkezi zungasa ezinkundleni zokuxhumana kaMaskandi ekhuluma ngodaba lweselula likaMandla Mampintsha amaphumulo esoluvuliwe impela abaningi bababazi ikhono lelo Maskandi odume ngelikaStabhilithi njengoba sevuke nomacecece kweNgoMampintsha eshisa izikhothe eThipini kaMampintsha kule ngoba ke umculo odume ngelikaStabhilithi ogama lakhe usazi imvubu ubuze ukuthi ngubani onika uBebs odume iphini kaMampintsha nokushiya abaningi befa insini ezinkundleni zokuxhumana. Uzokhumbula ukuthi uBebs wakhala emncabeni omnyeni wakhe ngokuthi uze washona engakamniki iphini yeselula yakhe ngale ndlela akakwazi ukwenza lutho ngaye ngisho khala uyayibuka nje ngoba ayivuleki. Ngemuva kwesonto eledlule umyeni wakhe lentokazi eshaya umculo eGqomo yabuye isijabule ezinkundleni zokuxhumana ethokozela ukuthi ukwazile ukuvula ucingo lukaMampintsha lapha. Sengitholile iphini kaBaby, ngiyabonga Baby ngoba indoda yami ngithandile kwazi kwaba sekugcineni kusho lo mculi uBebs oduma bafethu. Izona ndaba kusona esinilethela zona ezisenkezweni mhlawumbe ke makuthi ubungakayiboni le video kaStabhilithi eNgoma kaStabhilithi awuke ubambelana siphinde futhi sihlangane ku video elandelayo ngesikhathi esilandelayo. Nisiphathe kahle nibe nosuku olumnandi nginithanda kakhulu. Ubani lo niku Bebs iphini kaMampintsha